Mpanca. Igama engalithola ngiseshowe impilo engekho yinhle lapho. Ngisizwa omunye ugogo wayene-breast cancer. Ethanda igama lalowo muzi kwakukaMbankhala. And then ngamtshela ugogo ukuthi siyazi leli gama ngiyalithanda. Yabo, sakudlala nje ugogo ngangimnesi isilonda lo gogo ngisiza nami eshayela ugogo bese nokuhlanganyela naye esontweni. Hayi ugogo athi hayi akunankinga. Yabo. Hayi shuthi sewumbankhala wowe ke ntombi yabo sakudlala nje. Kwaya bengiyibiza ngomampintsha before because most of the people babangazi ngomampintsha because bengisidudla kakhulu. Kwasho ukuthi manje umampintsha uyaphila ne engakahambi and bengiyifollowa kamampintsha kahle kahle. Ukuze ngibe u-MC nje ngoba vele umampintsha ngiyamthanda kakhulu. And manje ngithola ipromotion ngiza ngapha ngisuke ngasebenza kwaya per contract. Bafanele manje ngiqale ngisho ngoba ngitheni la ngiqalisile. Ngibe indoda ngikwazi ukuthi ngibelane nesimo. Ngicela ngicabanga ukuthi yini engayenza for impilo sikwazi ukuphila. Yabo. So aqala kadayisa ama-perfume ayahamba kancane leyo mpahla. Azama futhi ukuthi ngenze ezinye izinto ngifunda ukwenza inzipho ngo-last minute. Because manje yabo khona ingane iyafuna. And manje impilo injayile. And angifuni ukuyela ekhaya ngoba ngizobe Facebook. Into yokuqala ofuneka uyazi nokuthi ungayikhohlwa noma unga-right ube nemali ube nayo yonke into. But into ofuneka uyazi ukuthi umuntu ngabantu noma yabo uma ungabamba lokho everywhere you go ngeke uze uhlupheke because you know ukuthi umuntu uyamdinga omunye umuntu ukuze kwazi ukuphila. Ayikho umuntu ongaphila yedwa emhlabeni. And then that is why kanje. Hello and welcome to On Point with Sandy Nene, season 2, the influencers season. Well, guys, niyazi kule season then I'm only featuring people who are influential. Niyazi niyababuka, we always glued on our phones. People are creating content also my business that end up engaging with you guys. I'm a content creator, Jay. Well, feature kule show le. MC Umbangikhala, we entrepreneur, we influencer, MC nendaweni zomnandi. I think the first time I saw her as Assistant Pride of Durban, as you can know, I would love to invite you to my podcast. MC Umbangikhala, welcome to On Point with Sandy Nene. Alright, God? Yaphila. Ngiyajabula nje ukuthi ngibe nawe la namhlanje. For the past 2 years, ade ngizama. Mina ngithi umatasa uma umuntu obhizi ongafocusile leyo uhlezi ufuna impilo la engakho. Kodwa akufani la uJanuary kabishi ugcina usungcolile. Ngenxa yekabishi. AwuJanuary bhizi January kabishi into nekusile. Okay, kumuntu nje ongakwazi mayikubona noma okwaziyo who are following you because ngibonile nje ukuthi indlela o-engage nendlela ozwana ngayo nabantu nje ku-social media mase kuthiwa nje okay ngicela ukuthi ungichaze wazalwa ubani wakhulela kephi nendawo. Okay, kubantu abangazi nabaqala ungibona abanye bangazi kahle igama ngusithembile ngoMthetho eMtubatuba ngenxa yokuqhwanda ngifuna amatoho impilo yangithatha ngibeka eThekwini. Lapho ngafika ngisebenza kuyinkampani yama-security security guard. Ngasebenza kwaya per contract. Bafanele manje ngiqale ngisho ngoba ngitheni la ngiqalisile. Ngibe indoda ngikwazi ukuthi ngibelane nesimo. Ngicela ngicabanga ukuthi yini engayenza for impilo sikwazi ukuphila. Yabo. So aqala kadayisa ama-perfume ayahamba kancane leyo mpahla. Azama futhi ukuthi ngenze ezinye izinto ngifunda ukwenza inzipho ngo-last minute. Because manje yabo khona ingane iyafuna. And manje impilo injayile. And angifuni ukuyela ekhaya ngoba ngizobe Facebook. Okay. Ngiyaxolisa ukuthi ikhathi lapho asigcineni lapha enganini. Sikathi ngisuye forward kakhulu. Ngifuna ukukhuluma about ukukhula kwakho eMtuba. Athi neziphi igoli. Ukhule ku-environment engangani ekanjani. Kube kanjani kuwena ukuthi ube lo muntu oyena? Mina? Zinto umoya. Okay. eMtuba ubengumntwana othanda ukusina ushameni.
angazi noma uyakwazi umshayeli but kusuke kuyingoma ehlanganisa abantu besilisa nabesifazane. Okay. Ngiyileyo ntombazane ngisina nje kakhulu. Yeah. Ngiyithandela nebhola. Yeah. Yabo. Yeah. Nasesikoleni ngiyilowo muntu khonza ukuhlupha-ke kodwa. Yeah. Hayi ukuhlupha kwenzanga. Uyasithanda isixuku. Uyasithanda la kugcwele khona phithizela khona. Phela ngilandele i-content yakho ngiyayibuka. La ozongithola khona uzokuthiwa wenyamboze wena wenza ukuthi njengoba sakwenzanga because ngiyazi ukuthi ngiyahlupha yabo. Yeah, yeah. And then emakhaya bakithi yayingekho lento yokuthi khona olesibhele obani bani noma kwakukhona ngangakakwazi ukuthi exactly wenzakalaphi yabo. Kanti kuzofika isikhathi ngiyofunda eGoli ngomnyaka hayi mangifika eGoli hawu abantu abanje labantu ngathi labantu nami engibathandayo. Yibona unyaka lapho. Ngisakhumbula mfethu kodwa wayefunda i-high school noma i-primary? Ngangifunda high school. Okay. ePhithi eQulu eGoli. Okay. Mangifika khona laba bahamba bayabhampa mina ekhaya bangithengela isiketi ngisho. Abayabhamba bayabhamba baqale bayasondeza yini kube khona utshela ukuthi nanga omunye onjengawe yabo. Ngazi ukuthi onjengami oyini. Yeah, ngoba no understand. Semakhaya lapha emakhaya kukhona exclusive. Yeah. Uzokwenza uhamba ubhabhe nje ube ngathi nawe uyijoga because angithi semakhaya. Yeah. Ngafika lesihlungule eGoli eFosrola sePhithi eQulu ingane zangifaka ey'ntweni. Yeah. Waqala kuthiwa nangumuntu yenza ukuthi ngeqosha ngangithuki ukuthi ngenzani. Kwangajwayela ngafunda ukuthi okay khona impilo kanje kahle kahle. Yeah. And then it's whereby sengazi ukuthi hayi ngikukuthi. Yeah. Yabo up until today. Yeah, you come a very long way. Yabo nje I'm really glad ukuthi yena asiyanga ngimisile lapha yana because manje sengithola iside elinye that's very interesting ngawe. Mina ngokwami nangokubona kwami umuntu okwaziyo ukuphila nayo yonke inhlobo zabantu. So because yabo lapha yana usahlala eMtuba ubuhlala uphila nabanye abantu. Wahamba wayeGoli wa-adapta nakhona i-lifestyle yakhona njengoba usukhazile nasekuqaleni ukuthi nala eThekwini futhi wafika wenza lokho phela sonke lesikhathi you are meeting different people so usukwazile ukustudisha ukuthi hayi abantu abanje ukuze ubehave uhlale nabo ubehave ngendlela ethize fanele ukuthi ubehave kanje nginamanga kulapho kulokho. Into engakutshela yona emhlabeni mawumuntu nje akungithi nje ubusebhizinisini nawe uphusha impilo. Yeah. Into eyokuqala ofuneka uyazi nokuthi ungayikhohlwa noma ungaright ube nemali ube nayo yonke into but into ofuneka uyazi ukuthi umuntu ngabantu noma yabo uma ungabamba lokho everywhere you go ngeke uzihlupheke because you know ukuthi umuntu uyamdinga omunye umuntu ukuze kwazi ukuphila ayikho umuntu ongaphila yedwa emhlabeni. And then that is why kanje igama lakho usulisebenzele kakhulu umuntu engaze acabanga ukuthi yena umbangikhalo wala eThekwini because yonke indawo hayibo yabo nje ngizokutshela ngangisemawoti mangisemawoti kushuthi ngihleli nomunye usisi siyaxoxa ngezinto about influencers ngiyamtshela ukuthi yena hayi sengizoyenza i-season 2 nami profiling ama influencers kanje wathi hawe ma ungisize nje uprofile umbangikhala ade ngibone ekhipha special ngihamba ngiyofundisa ingane yami kanje inzipho uyabona ukuthi mina ngokwami ngangayitsheli because mina ukufika ukumitha kwami ngakumitha ngibona uMC hayibo wazi wantswembu lo MC and then I followed you on social media hayibo lo MC actually does this and uyaziwa ngalomsebenzi lo wow that's great mase ngifika ngale emawodi sengizwa lokho andangempela this is what you do so igama elithi Mbangikhala lisukela kephi? Igama elithi Mbangikhala igama engalithola ngiseshowe impilo engekho yinhle lapho. Ngisizwa omunye ugogo wayene breast cancer. Ethanda igama lalowo muzi kwakuMbangikhala. And then ngamtshela ugogo ukuthi siyazi leli gama ngiyalithanda. Yabo sakudlala nje ugogo ngangimnesi isilonda lo gogo ngisiza nami eshaya ugogo besinokuhlanganyela naye esontweni. Hayi ugogo athi hayi akunankinga yabo. Hayi sho sekuMbangikhala wowe ke ntombi yabo sakudlala nje. Kwaya bengiyibiza ngomampintsha before because most of the people babangazi ngomampintsha because bengisidudla kakhulu. Kwasho ukuthi manje umampintsha uyaphila ne engakahambi and bengiyifollowa kamampintsha kahle kahle. Ukuze ngibe uMC njengoba vele umampintsha ngiyamthanda kakhulu. And mangithola ipromotion ngiza ngapha ngisuka eMtuba ngangizitshela ukuthi ngizombona kanti kuzoba mhlambe kudlule 5 days bese ehamba emhlabeni ngalozo umbona. May so rest in peace. Alright. And then nga decide ukuthi
ngilishintshe igama lethi Mampintshi because bengibiza ngoMampintshi and bengimcommentela sometimes a react or aphendule lokho kungijabulisa. And then I've decided ukuthi no man leli gama ngizongifaka ekukhulumeni because manje ngifuna ukwakha into ezoba eyami athi ngisebenzise leli gama likagogo uMbangikhala. And then ngamsebenzisa uMbangikhala washo ukuthi nasengomeni mangishaya izibongo ngiyalifaka ngilifihla umuntu unezibongo zakhe mangabe ekhule esina ingoma la uyibongela zisho ngizosho mnganami bathi ngifuna uqala lenkulumo and then ngase ngibe uMbangikhala ke yabo ngalishintsha igama likaMampintshi ngoMbangikhala Mthethwa baza abantu abaningi abangaziyo ngisawuqala TikTok no Facebook bayangazi ukuthi bengisebenzisa leli gama and then uMbangikhala waqala wasebenza esaluni esaluni ngiyasebenza ngiqashe isibuko sokuthi ngirente leyo mali engirentayo ngikwazi ukuthi ngiphile up until kufika whereby ngithi no man sengimdala sengibile esaluni I have to stand by my own ngifuna indlela yokuphila. Congratulations by the way I saw kuhle kabi ngazaba ukuthi ngivula isaluni ngayivula isaluni mangivula isaluni bekuyimali yami yokugcina leya but ngathi yazi ukuthini angikhaleli because lesi kuzoba isinko ngisho athiwa ngihambile nguphi isosala siqhubeka hayi ngavula isaluni ngathatha isithando sami ngasibeka esaluni ukuthi simanage ngaqasha izingane ezongisebenzela nami ngiyasebenza kanti futhi ngi-operator namaklasi ngiyafundisa ukwenza installation ukwenza ilo ingonje ama-lashes installation kholelekho ngikhohlayo ama-nails yabo because yona into ebengikade ngiyazi kakhulu yonke into angifundiswa umuntu ngiyayifundisa ngibuka YouTube ngibuke bese ngiyenza. Okay ngicela ukuthi yena before siye kude ngicela ukuthi uchaze ngalama classes akho uchazele nje la uthi yena ama classes akho umuntu mayefuna uba a part of them enze njani and then in Joburg futhi ngiyazi ukuthi ubuye nakhona iziphi izindawo ubuye ihambe ubiza kanjani abantu bakhokha kanjani. Okay ngenza kwethi konke ekuthiwa iMbangikhala Training Academy ne la khona uMbangikhala efundisa abantu abasha umsebenzi wezandla siyazi ukuthi umsebenzi unqabile akulula ukuthi uthole but ungakufundela ukufundela ufuna umsebenzi ungafika lesikhathi ofuna ngaso ngathi kuwe awuthathelele ithuba usebenzise izandla zakho uzofunda ngiBangikhala amanani ke awabizi kakhulu ubiza kahle because lezi zinto zoyi3 uzozenza ngo1500 rand ne deposit u500 that means lo 500 ngoba u1.5 ngithatha lo 500 ngwenza ideposit uyabo ebese kusala 1000 le 1000 ulikhokha uma ususeklasini ngodaily esofunda ngawo uyabo if mhlawumbe usuke eGold because kuyenzeka kunabantu abanye basuka eNewcastle Jozini indawo ekude konongoma yabo bafika ngiba-accommodate endlini yami bezolala endlini mhlawumbe ngithi umuntu phephesini uzokhipha u300 rand u300 rand ukumncikisa umuntu because usuke ukuyothenga igross abazokwazi ukuthi badle fana nokuthi basuke belala mahhala into kanjalo and isifiso sami esikhulu ukuthi ngithenge imoto but angikwazi ukuthenga imoto because kufanele ngiqede ngendaba ekhaya kodwa ngiyahamba izindawo njengokubaleka ngiye ngakanongoma ngaya eGoli ngila eThekwini eMaritzburg isemtuba indawo ngisayihambile ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusho inamba nama social media just before nje siqhubeke nendaba khona abantu bezokwazi ukuthi bakuthinta kanjani lapho mayefuna ukuthi bajoin ama class noma mayefuna ukubuza imibuzo and then so njoba ngisho ukuthi isifiso sami ukuhambela indawo zasemakhaya emakhaya mfethu uma uthi uyachecka because mina ngwasemakhaya ngeke ngishintshe ithiwe emakhaya it's very rare ukuthi abantu bakhona bethuthuke when it comes to umsebenzi wezandla ukudayisa nani yabo ukancane because uyabona emakhaya ukuthi kanjani akufana nasemadolobheni so mina ezingane zasemakhaya after decided ukuthi ngizohambela indawo zasemakhaya abamangane emoto ungabona ibhizinisi lami ngakhulu kanjani because ngizohambela indawo zasemakhaya ngiyofundisa mawufika endaweni uyazi ukuthi mawufica umuzi la awufika uthatha isinqumo but uyafika uthola umuntu ozokuphezela enduneni ureport ukuthi ngicela ukuzofundisa izingane 1 no 2 no 3 wasemtuba kanje ubike kwazi ukuthi just in case kwenzeka inkinga kulelo class enzobe ngifunda kulo kwazi ukuthi bekubikiwe enduneni because makungafa umuntu la usugaxele yabo so umuntu ke manje uma le class lakho leli let's say you are part of it yina itholayo yina I benefit from that yina itholayo ufika nani fanele afike nezinto zakhe zokwenza nowenzani ngenxa inhliziyo yami enginayo umuntu nje mayene 1.5 uqedile because izinto zokutrainer zikumina yonke into nje yonke into isuyiphuma kumina yabo so okuningi kusuke kuphuma kumina ngeke ngisaba ukucharge ukuthi awuthi ngimcharge umuntu ngoba nakho vele uzofunda kumina ngiyaye ngibuka ukuthi egcineni umuntu lo mhlambe uthatha imali egrant for ukuthi athe ngikudla ekhaya ukuze aphile so after decided ukuthi mina ngiphinde ngifake imali ngithatha imali kuyi it's fine uzofunda ngalokho kwami ngiyayithenga izinto zokusebenza basebenza ngezinto zami
abayiphathe into zabo. Great stuff. Yabo. Okay, so now can we speak about you? Now we're back to you. Yeah. Besides the business. Okay, ngikhohle ukusho inamba guys. If Yeah. uyangifuna 076 470 8630 ku-Facebook ngu-Msimba Ngikhala Mthethwa, on TikTok ngu-Msimba Ngikhala, and then Instagram again ngu-Msimba Ngikhala. Uzongibona nje. Yeah. Can we talk about you? You're also an influencer now. Yeah. How do you become an influencer? Kwenzakalani? Noma watrenda ngevideo yodwa noma wayibona usuyi-influencer, or it's the stuff that you post? Ngicela ukuthi ngichazele nje. I work hard for leyo nto leyo. One, bengingawuthanda uFacebook. Two, bengingawuthanda uTikTok. Bengingawazi actually yabo. But before ngizomove ngize eThekwini, there's this lady abathi uZama, ngimbiza ngoChoms waseBay, Richards Bay. Athi kimi bengihlala naye ngihlezi ngimhlekisa yabo. Athi hayi wena MC, wena uhlezi ungihlekisa yazi unamahlaya. Why wenza iTikTok ushaya abo FYP? Angiyazi lento yabo. Ayi ngivele ngelinye ilanga ngenza ivideo ngilingisela umfundisi. Yo, i-trend ivideo ngibuye ngenze yephinifa, ayi trend ivideo. Seyihleze trend nje ama video yabo. And sengiya-enjoy lento lo, sengihlezi ngibusy for yabo. But ukuyingena kwami kongasikhona ukuthi izongifakela imali ngelinye ilanga. Ngangenza nje nami ukuthi abantu bangibone Msimba Ngikhala, because bengijabulisa ukuthi mangidlula edropeni, hi MC, yabo uyasmile, awazi what's going on. Up until ngiqala business engiyabona ukuthi no, this thing iyangisiza because manje umsebenzi wami abantu ba-engage nami, and then ngithola imali. Kuyenzeka ihlezi kutrenda kuliwa ko-Facebook kwenzakalani ukuyithola kwi-situation kanjalo, mhlambe ukwi-sticky situation, mhlambe with a certain influencer kube khona i-misunderstanding, and how do you come out entweni kanjalo? Mfethu ngisafika ngelukuluku ku-Facebook bebangithuka nkosi yami, and na this year ngeke ngathuka futhi, like unyaka nonyaka ufuna uhlezi ukulindela ukuthuka uma umuntu ohlezi trend yabo. Most of the time ngihlezi ngithuka abantu baku-LGBT yabo, especially ama-lesbians. It's like we are fighting for ave kubuhlungu, uyazi ukuthi ngicela ukuthi ngikuphula ulimi lapho, akuve kubuhlungu when we're interviewing uPhumulo izolo, naye usho the same thing ukuthi i-attack uyithola kakhulu kubantu who are living with albinism as well. Njoba nawe usho ukuthi okubuhlungu abantu abakuthukayo nabakhombisa ukudicelela isithunzi sakho negama lakho lisebenzela nzima njena are the people of your kind. Ave kubuhlungu kulokho, ngicela ukuthi uqhubeke lapho. Yeah, so ukuthuka mfethu sengakuthatha njengephilisi engizophila nalo ukuthi ukuze lempilo ngiyiphile kufune vele lento ngiyifake egazini ihambe ngama-veins ukuthi ukuthuka manje sengiyathuka, okay, sedlulile yaphela iviki sekungomunye yabo, sekuyinto engiyaziyo. Khona lokho kwangiziswa khona ubuhlungu because mina sengijwayela ngithi ukuthuka ngisenankinga. Ubaby mafika ku-relationship makhe akayazi lempilo yokuthuka, bamthukela mina, uyakhala manje. Ngingamtshela ukuthi njengoba uthi sade uthandana nami ufune wazi ukuthi nawe uzothuka, nangaphela bamthuka. Uyakhala ngithi musukufunda ama-post iphuma kulowo ma-group bazibe ngeke uze ufe. So manje sekakhulile uyazi ukuthi mabaqala bangithuka akaphenduli, uyaphuma kubona yabazi. Ngiyafuna ukuthi ngeke ngizwe nje ngaye ukuthi uzocabangani ngalokho. Makhe i-on leyo mic le, i-on leyo mic le. Okay, no, Solindo Lumgili, ngicela ukuthi umbheke lo Mgili, ngicela ucaze on mic, ngifuna ukuthi ngikubuze. Uyakhumbula uqala ngqa ukuthukwa? How did you react? Kwakuthatha isikhathi esingakanani? Kwakuthatha isikhathi esingakanani ukuheala from that? And wagcina uyitholile reason ukuthi mhlambe uthukelwani? Most of the time mangithuka mina, MC unengane, u-MC unendoda yakhe, like every day story sodwa. MC baba ingane yakhe udokotela, i-story si-one every day. Uyazi ukuthi what I always engayi-approve and what I don't like is abantu abazojaja omunye i-lesbian or i-gay esuke inengane because they don't know the story behind, yabo. They don't know ukuthi, because I mean as isakhula sibancane, and especially wena ngiyakhumbula, I mean ngiyamajina njengoba uthi ukhulele emakhaya, there's a lot of pressure that goes on there. Even as mawukhule esandleni somndeni umndeni wakho, there's a lot of pressure. I understand ukuthi what is it that you go through. Ngicela ukuthi uqhubeke ukhulume ngaleyo theme yakho leyo yakho yokuthuka kwakho, uqala nje ukuthukwa ngqa. Okay, bangithuka eMatured Overfield, khona igroup nje munga yakhona manje ufica indaba Matured Overfield, and akavela ustar
Hayi, ziyathukana lezi ngane zomama. Azikwazi awuzazi eziyathukana. Last time ngisafika bengibaphendule bengiphendulana shem bathuke back but ngabe ukuthi sengiba mdala manje masumdala nanoma yini so I've decided ukuthula ngisabaphendula ngisabanake. Fanele vethu uqhubeke ku-entertain labantu And laba. manje seyangithusa ukuthi sebethulile labo kulonyaka basathulathulile. Even though kade kukhona bebangithuka nje kancane mara sekuyangithusa wayebathule manje ngoba sengijwayele ukuthi ngiyathuka. Yabo phela ubuye bakhumbule so that the time bangithuka futhi the more mina ngithola ama-followers bangifollow ubani lo MC manje into yangibheka hayibo lo muntu akusiyona into esicala bangifollow and then ngiba nabantu. Can you tell me about your relationship with your daughter? Relationship yakho nedaughter yakho. We love it from what we see online. Can you tell me your relationship yakho naye and understand kanjani ukuthi okay this is me, I'm living this life. No matter well I'm an influencer, sometimes uzothola abantu uthola ukuthi yena uyayihambela bethi hayi wengane ya MC ungathuke, understand this. Umtshela kanjani konke lokho? Okay. When it comes to Amahle. Amahle mfethu inhlamviso lami. Ngiyithanda le ngane. Reason ukuyikhulisa kwami ngiwana kubanga lula. Yonke into ibenzima bra kakhulu kangangokuthi I end up ngifisa nokuyodayisa umzimba because ngenzela yana. Kwasho ukuthi ke manje ugogo wangigulisa babuthelezi Nkosi yami wasikhulisa ngenkonzo. Unembezi busaphila kumina usaphila namanje. Yeah. So ngaphusha ngendlela engiphusha ngayo because ngiyakhumbula ngibusy ngenza izinto ukuze kuhlangane isitifiketi ze-security. Kwahlangana nje yazi kwahlangana ngenzeka izinto. So Amahle siyahlala naye phansi. Sixoxe. Uyazi ukuthi umama ukanje. Yabo. Uyazi ukuthi kukhona umuntu empilweni yami enginaye ofithi-ke sihlala sonke yabo. And engabe kusuthi sihlala nengane abantu awenzela ukuthi nginey'nhlelo ezinhle engasidala engizozenza ngodala. Oh wow. So hey akeze uproducer bo lapho ngemuva ngicela ukuthi ene nangeqhamuka bengicela ungicheckela leya mic uthi oniwe yini. Ngicela ungicheckela leya mic leya uthi oniwe. Ngenhlanhla mfethu. Right. Oh okay sawubona ngicela ukuthi usondele lapha kwi-mic. Unjani sisi? Uyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyazi ukuthi yena wena uMrs Mbangikhala. Alright God. Ngiyaphila. Kade khuluma nje about ukutrenda kwakho wena you are involved. Uthola ukuthi yena abantu sebegcina sebekuthuka even ngisho nawe. Udila kanjani le situation kanjalo? Ngicala ukukhathi beqala ukungithiwa ngaphatheka kabi ngangisekhaya ngamsendela ama-screenshot wangitshela ngiyokukhala ngiyokwabuka ama-post into engisazoyijwayela vele khathi siqala ukudate wayengitshela ukuthi angilindele ukuthi ngizothukwa abantu banomona-ke ngiveleke. Ngathuka ngempela ngathiwa ngithola nogogo ngiyingane yabo into kanjalo besho besibhedela ngifuna ngasho. All right. Ngibona ngugogo kaBhe. How? Into kanjalo yabona ezideep ezingathana kabi ezinye nje zazideep kakhulu bengisukile futhi nakhona izinto engekho. Ngicela ungitshela about relationship yakho noAmahle. No Amahle sinje kuze kube nomuntu MC. Siyathandana sho bafuqa manje siphethene kahle mina naye. All right ngiyabonga. Yazi ukuthi uAmahle wathini ukuze ngihlale kule relationship. Mina mngana bengizihluphela and beside ukuhlupha bengithola igebengu uthola ukuthi umuntu yabo mina mawuzongibuka ngesithombe ungishuthile ngiqokile you'll think I have money yabo. Up until ngithola imakhumalo sengifozile nje ngifuna uthando lo right singatholi. Sengikhathele ukushintsha abantu wafika sengithi ngiya give up makhe. Amahle besikoleni lokho engibuza ubalo ngithi hayi umngani wami lo uzongibona Amahle usile phela singane. Kwahamba isikhathi lokho embona evele then the other day wathi mama ngicela unikeze umakhe i-chance ambiza ngomakhumalo ngicela kumakhumalo i-chance like akoyisimnika i-chance because uyambona umuntu uyasithanda and uyasinakekela yabo. So unakekela nhloboni kona uphi ngicela ukuza kwena makhe kona kuphi lokunakekela lokhu obanakekela khona MC beno Amahle. Oqala nje ngibanikeza uthando ngoba yi2 olufanayo futhi nanokuthi endlini ngibhevisa nje umuntu osengathina ngaze echaza kanjalo into le kodwa ngibhevisa komuntu owenza ikhaya futhi imali. Yes. All right. Baphethe kahle ngicabanga banakekela yonke into nje imkahle endlini. Ngiyajabulisa ukuzwa lokho. MC ngicela ukuthi ungitshele about
you now navigating yabo indlela oqhusha ngayo yabo ama-influencer nje waphethe wonke la into nezandla zakho usuka kephi nabo ngizokubalela nje oMamBomvu oYenzi namanye nje ama-influencer lawo usukaphi nawo khona la enazana khona before or ngoba ngibona i-relationship yenu it's like you have each other's back. Okay, ukhona ngibala ngani mashudula? Mashudula. Okay, usisiyenzi ukuze ngimazi, there is this lady wayibizwa ukuthi uNomgcaco. uNomgcaco yabo nje ukukhonza na social media ngikhomentelana. And then ngimtshela uNomgcaco uthe yazi mfethu umsebenzi ungiphelela athi uNomgcaco hayi wena khona uyenzi uzovula isaluni soon. Yabo. Hawu yenzi uzovula isaluni, all right. Anginike inamba yakhe ukuthi ngikhulume naye, hayi ngikhulume-ke noYenzi, hayi Yenzi usithe lona eMsimba ngikhala sasemcimbini sibonana kwingoma yeJordan ngizokuthi uzovula isaluni ngiciphi ispace senzipho yabo. Yabo mangithi ngaphelelwa umsebenzi ngaqala esaluni, ngangiqala esaluni kaYenzi wanginika ispace ngirenta imirror kuyena. Oh wow. Yabo. So sazana from there no. Shout out to Yenzi, you are doing great. Now ngiyakudinga la ngakucela nje last year ngiyaphinde ngiyakucela namanje. Shout out to you. Ngicela ukuthi uqhubeke. And then kwaba yilokho-ke sazana kanjalo-ke noSisiyenzi. And then after that before ngazi uSisiyenzi bengazi uMashudula. uMashudula besikufonelana bengisahlala futhi eMtuba ngibhizi ngecontent ebhizi ngecontent. Okay. Sicommunicate nje kakhulu up until ngifike eThekwini siphinde sibonane-ke abantu sebenokuthi like uMashudula wakini naye mabembona uMbangikhane wakini sagcina sesithi ayi azivele sibatshente yodwa uMashudula ungibiza ngokayise nami ngayise mawungokayise that means uyingane kababa so avoid lokhu sichaza yabo then kwawukayise kanjalo angisazi ukuthi uba nomunye umbaleli eMamBomvu uMamBomvu ngiyamazi ngokumbona usisi nje ngimkhonze kakhulu naye la esihlangane khona ngize ngimbona kahle kakade kuyopromote eMtuba khona le ndawo eDice Chicken yasesibhayini ibizwa ngani Powazi. Kasiyo kwakuyovula eMtuba ePowazi. Then I was there kuyena uMashudula uShenge imina uSnow uMamvelasi yabo sisonke lapho kuyovula kwakungakithi vele lapho kuyovula khona. And then ngamazi kakhulu lapho but nje since then siyazana kuyilokho nje. Yeah. Okay. Besides lento le ye social media and influencing ukuthi yena ikulethele business. Ikuphi okunye yakwenzela khona nje like ukuthi mhlambe ukusekwamenye indawo ethize sewathola ibooking ethize ikuphi besides just the salon awubale nje izinto uke nje uchomela omunye umuntu ukuthi abone ukuthi the amount of followers that you have and the amount of work that you do, the content that you put out there isikulethele izinto enjengani. Okokuqala kwangathi ngishawa izulu the day ngithola ikholi esuka kwaMahu ukuthi ngizomenza ikhanda. Wow. Yabo. Ngathi ukuthi hayibo. When was this? Was last year. Angisazi ukuthi nini kahle hle. Because mina ngakubona eLeon's Lounge, ngakubona eLeon's Lounge. You were emceeing. Kakuyi event yaMahu, it was the 31st. Wehamba nani? Wayehamba nathi ngalo. Wawuqeda umenza. Isikhathi kuhlukanisa unyaka. Hayi leyo yokuqala leyo. Okay. Khona usisi wakhe uHostari Amahle. Yes. Then Amahle sibizana sikhogovele yabo and ngathi angazi Amahle wayengithathe phi naye. But nje ngamuze esethe na ngicela ukuthi ube MC wami ngizowenza i-event and kuzobe khona uMahu ndisenze sabo. Like ngathuka nami ukuthi sengizoba MC MC. You were doing a great job. Shout out to Leon's Lifestyle Lounge. Ngathi uthi ngibasho kangaka eKaslani. You did a great job. I was there. Sawuhlukanisa unyaka nawe. Siyocabanga ukubona ngakugcina. Yeah. And then uMahu wathi mayifika abo umuntu onjengoMahu mfethu kwayena uyathuza ukuthi yo ishilokelo yo. And the way she's so humble. Mfethu kanti uMahu umoya wakhe uphansi ingane uyahlonipha yamazi akaphakeme yabo nje uMahu wafethu ngasho. Shout out to Rich Mawu. Yes. And then ngayoba MC ngaleyo langa ngihlukana unyaka ngikhumbula nje igibele stage ngangimbambile ngomniyane mic nami ngajabula ukuthi I remember that. Yes. And then waphinda futhi wakhona i-event ade ikhona nje ibinotira futhi nayo Mahu vele ke isikhathi esiningi sebehlezi bangibiza ngizo MC. Okay. One ngazi abantu abadumile abanye through
uAmahle noma who. Okay. Yabo kanti ngelinye ilanga esezwile ukuthi sengiqala izinto zamasaluni wangibiza wathi cela ngizomenza ikhanda. Ngathi mina yo angakabi perfect ngisafunda wathi woza kunjalo kulungile. Ngaphatha ikhithi ngayomenza ngenhlanhla idlozi lakithi azange lingilahle mfethu. Ngavele nje ngamenza installation yatrenda. Well done. Wathola ama-followers like ama-client agcwale esaluni. Yabo manje abantu mabafika kimi bathi yo sizokwenza ku-MC lo wenza bomahu. Wow. Ubona ukuthi ngiyighosting manje. Yeah. Yabo and then okunye ayifethu ngiyawathola amagigi. Ngiyawathola amagigi. Ngiyawathola nje because angisho ePOD ngi-resident yakhona. Yes. But indawo eziningi osuke ngibona ngisebenza kuzona ngisuke ngitholwa abantu or mhlawumbe umuntu uyashada umshado athi ngicela uzongiphathela uhlelo kubo MC mhlawumbe kusemngcwabeni ayikho into engakhona ukuyenza mfethu into engawazi ukuyenza ucula isingisi kuphela ngoba ngingane kaZulu. Yeah. Okay, so far social media sokusizile ukuthi okay sekwasebenza noma una via social media, through social media wathola nothi ubhukhwena kwezinye indawo ikuphi okunye ujwayele ukuthi ukuthola mhlawumbe awubizwa mhlawumbe uthola ukuthi ugcina usebenza nebrand ethize umuntu athi cela ukungipromotela lokho izinto kanjalo awukwazi ukuthola. No angakafiki-ke lokho mngane wami lokhu kukhona ukuthi umuntu yabo njengaleskipho engisigqokile sithunga uLihle Msomi. Shout out to you Lihle Msomi. uLihle Msomi usisi engamazi njalo ngawo social media. So uLihle Msomi uthunga igipa 1.3 blue nalo nokugqwa amanye MCL uMaskandi yabo. Yes. So uLihle mangimazi uLihle sengiya-advertise and mangipostile mina cause ngenhliziyo enhle ngisuke ngizothenga ngisuke nga-expect ukuthi ngizo-advertise wabona ngaye esetrenda sekufuneka izinto nangu-amahle into ze-farewell yakhe wenzelwa uyena abantu bathenga yabo so kuyenzeka uthothi umuntu ethi ngicela ngigqokela ukuthi yabo bese ngiyam-advertisela and kakhulu social media bafethu yabona when it comes to amaklasi akekho umuntu engithi qoqoqo ngenza amaklasi wonke umuntu ngiyiphosta nje kuphela social media wami and bayakushare-ke nabantu bayashare abantu ngiyabonga futhi labantu abangisharela umsebenzi wami ebese abantu bayeza kumina wonke umuntu osuke eseklasini usuke engabizwanga umuntu usuke izelena eza ngo-social media akekho obanjwe ngesandla ukuthi akazofunda yabo nje eklasini vamise ukuba nabantu abawu-30 kulokhu ngabantu abawu-52 abazofunda ngomhla ka-26. Wow, well done. Kuhlanganisa nje nokubeka umoya phansi ukuthanda abantu kuba kanje. Ngiyazi-ke ukuthi I remember you once posted indaba yokuthi omunye umuntu umnika isinkwa yena isinkwa uyasithatha udlala ngaso. Now you are managing people, you have a brand name that you've worked hard for, and now abantu aba-understand ukuthi uma mina ngihamba ngesalon ya-MC ngiqula isigqoko i-umbrella ya-MC uma ngiphuma ngithi ngenze ka-MC. So it doesn't matter if the attitude yalo munye ibinjani kuzothi i-attitude ya-MC yabheda. Can you tell me about the experience leyo and nanokuthi ene udila kanjani nayo yakuphatha kanjani? Because okay ngiyakhumbula ukuthi yena waposta ngayo later at a later stage ngiyathanda indlela wadila ngayo nayo wayilinda waze waqala calm down usubhodla usuchaza cela ngichazela. Ngicela ngesiqala kule client one ama-client angwazi lo mthetho noma wa-South Africa noma waphi lo ukuthi i-client ihlezi li-right. Khona i-client first like lenza into ubone ukuthi yabo liyangihlubula lifuna umoya wami. Khona elinye lake lakwenza lokho uyalazi uMakhumalo nge-English online but same time ngadonsa umoya ngawehlisa ngavala amehlo ngathi inkosi ngicela ngipha amandla ngiqedele i-client lihambe. Influencer yini? No akusi-influencer. Okay. Ngaphuma ngaphandle ngehlisa umoya ngazama nje ukwehlisa umoya isikhathi eside because mase ngicasukile ngisuke ngasafuni lutho. Ngabuya afune ngiqhubeke ngikwenza ikhanda ngamenza ikhanda yabo wahamba and then kule question yakho boyibuza. Abasebenzi-ke manje abasebenzi abaphoxayo. Yo angazi ukuthi mosuku umosha mina emsebenzini usuku ucabangeni mina kodwa engikholelayo. Mina engikholelayo. Yazi ukuthi umuntu menze kahle emsebenzini ngiyamthiba and angikufihli nabanye besuke bazi that means nawe uzonyusa amasuku wenze kahle ngiyakuthiba. Bayazi bonke abantu abasebenza nami. Enye into the day ngiqasha labantu I pray to God ukuthi ngicela ungisize ungiphe abantu abangeke baze bebe uhlupho because mina nginje so angifuni into enokukhuluma. This lady wenza lento ayenza ngasho ngimqasha ngakutshela uMakhumalo there is something wrong ngalo muntu angimuzwa kodwa ke
ngoba ngiyamdinga ukuthi awusebenza ngizomthatha uyazi naye naye futhi ngamtshela ngathi yazi angithembi yabo wathi hayi MC kumele ungithembe ngathi okay waqala ama-actions emsebenzini sine-uniform angithi umsebenzi lo ngiyayithanda i-uniform yeni by the way siyabonga emsebenzini sine-uniform emsebenzini sine-uniform futhi yokushintsha emsebenzini singena past 9 so wena ukwazi ukuthi ungafika ngo-10 to 11 yabo or ufika ngawo 11 or 11:30 and insuku ilandelana and awureport sometimes awugqoka i-uniform yabo and enye into engingayithandi Nkosi yami yabona emsebenzini makuzongcola and wena awufuni ukwenza lento iyaphathana kabi lento yikho ngavele ngayithathela uMakhumalo ngoba ngiyazi umuntu wami ukhuthele noma baba khona ngayivilaphela kodwa ngiyazi ukuthi indlu ixini ngoba udala ukhona yabo angisho ukuthi uyisiqhele sengisholo ukuthi lapha emsebenzini ngiyazi ukuthi makukhona yena ngeke ngifike umahliphihliphi nje into engayi-understand yabo so uGelika wayixova wathatha imali like ngine special mhlambe ngithe installation 150 nje kuyenzeka kungisuke ngithi special bangani bami leviki nehlisele from 250 ngithi 150 yena abiza abo 250 abo 350 and uma ngabe ungiqashile ungisebenzele awukwazi ukuthi njengoba kushuthwa la usuthatha umsebenzi wena uyoposta kwelakho ipage kungasile ipage nomsebenzi angithi wena noma sisebenza la ufuna kushuthwa izithombe zize kubani kumphathi umphathi apply poste kwilokhuzana kwi social media so ezinye izinto besiyibanga ngibone seposte ezinye izithombe ayishuthe kwi brand kwegama lami leli MK Umbangikhala because awukwazi ukuthi ungathatha umsebenzi oshuthwe la uyowuposta wena uposta nelogo yami that means uyangixhaphaza kakhulu kwakungicika because ngangingamxolela but ngabuka ukuthi lo muntu ushuthi ilogo yami engayisebenzela kanzima kabi ngithuka for so kungcono ukuze ngibe nepeace mangimshiye ngam-advisor futhi ukuthi manje wena sowukhulile and uyayishaya le business le-installation into ezokusiza hamba uyozimela uzimele uyekele ukutefa uhamba ufuna ukusebenzela abantu because kuyakuhlula ukusebenzela umuntu because uyawazi umsebenzi kwabe-advise yami lokho kodwa ngaqale ngathula ngangakhuluma ngakho kusaphatheke kabi because ngangafuna ukumosha ukhulume kabi la ngikhulume khona khulume ngoba sengibhodlile naye wangifuna MC ungiphostile ngathi ngiyakukhulisa ukuthi nangelinye ilanga ufunde ukuzimela and lento yenziwa ungaphindi yenza ngoba omunye umuntu ngeke ayitolerate uzokuphosta kabuhlungu azaphosta nebuso bakho waxolisa ugeli wathi uyaxoxa nami phosta ngobuso wangifonela wangitshela useyitholile indawo useyasebenza uyimele manje uyazama ukuthi ayiphantele ngiyamcongratulate and ngaphelela lapho that's good wenza kahle wenza lokho nje but laba enginabo Nkosi yami bahlonipha laba abazi ama-custom if kunenkinga banendlela yokukhuluma nakhona futhi bazongibhalela efonini noma batshela uMakhumalo kuyenzeka besaba ukukhuluma nami ngabakhulu ukuthi manisaba ukukhuluma nami ngicantshela uMakhumalo uyawazi ukuthi umuntu wakho uthi apha akhuluma yabo so kubalula kanjalo-ke Makhumalo abasebenzi bayiphethe kanjani lapha hayi laba khona ba-right Nkosi yami abantu bamaqambela amanga bayiphethe kahle ibhizi ngoba de kubhizi kanganje ngoDisemba benenze njani beniqasha abantu aba-extra noma bekwi-staff senisodwa lesi bekwi-staff sethu sodwa kusho khona ukuthi Nkosi yami MC uzovela agule wavele wagula-ke ngesikhathi sesibhizi kabi uDisemba wonke nje begula uzara-right nini mhlawumbe qala unyaka nje qala lo nyaka lo Disemba nje begula asisebenzile kodwa asisebenzanga kahle phathe begula konje bangaka abasebenzi beni bawu 4 or 3 bawu 3 5 ngathi okay no amahle naye no amahle mayithola isikhathi uyeza ezofaka ama-tips enze lokho nalokho amase ukuthi ukujola kuqoqile I hardly ever see ngiyakutshela yazi kuqoqile angikubona indawo mngani ngifuna ukubona sokuqhawula namadimasi phela mina sokuqhawula namadimasi ke lapho kusiphethe mic siphethe naneglass manje sengiyakhula mngani mina ezinye izinto ezivele zaziyekekelela nje sengiyazi ukuthi ngifunani ngifuna ukubuilda in so vele kunzima ukushiya izinto zomhlaba ezimnandi but when it comes to focusile ufuna ukwakha ufuna mhlawumbe ukuthe umuntu ufuna ukulobola kuyakubiza ukuthi ezinye izinto uthi uyiqhelisa ubese ufocus kuleyona so I've decided ukuthi best friend yami kuba uBaby you have become such a family person can you tell me about your family now mabekubuka bathini nje basho uthi sesa proud sengisho nje labo khule nabo omalume bakho auntie bakho indlela osuyiyona phela yabo manje usuyi-household name ukuthi-ke ngiyazi ukuthi abanye bethu thina esiphila le mpilo le siyacwasa kakhulu emndenini so mhlawumbe sesigcina ukuthi imndeni sesiyayiduba sesibadala because of izinto ezibuhlungu abayikhulumayo wena how's your family now
Mina ifamily yami iyangithanda guys. Yo. Yabona ngisho bangithuka ngiyasho ukuthi laba badlala kancane laba. As long as ifamily yami isharp. Okay, ifamily yeside la baba wami angikhulanga nayo kakhulu, but they know ukuthi kwenzakalani and they understand there's nothing they can do. Nabo ngiyabathanda futhi bayazi ngiyabahlonipha ngaphezulu kwalokho ne. But when it comes to iside la mama, ayi. Baba mncane bami bayangithanda. Yabo nje khona mabefuna ukungicela imali yokuthenga idrink mfana wami yabona khona sekufuna and then umalume wami umalume Babs uyangithanda umalume wami lo uyangithanda ngempela ke uyangithanda mfethu umalume futhi akangicwasi nangelanga lomhlolo actually bonke umalume wami they do understand kukhona nomunye umalume Thembinkosi use-Albertine eGoli naye futhi uyangithanda and umalume wami because the time ngithe confused wangibiza wahlala nami phansi wathi bangikhala ungibiza ngathi Mshana awungitshele Mshana iyiphi ofuna ukuyenza kahle because angisho nasekhaya phela mawuqala uphuma thothi emndeni khona abangayi understand bekusa understand family kaNongoma kusekhona ogogo sometimes yabo kube nzima but umalume wami kwathi kuyiphathi kuyi-gathering sihleli wangibuza wathi Mshana exactly iphi impilo ofuna ukuyiphila ngathi mina ebuza phansi kwabantu kukhona umndeni wonke ngamtshela ukuthi ngifuna ukuphila kaso wasethi Mshana ngicela ukuthi ungasiconfuse wenza into eyi-1 then I've decided ukwenza into eyi-1 enye into futhi yabo nje uma lesbians kukhona abanye abasakwenza yazi ukuthi impilo once decide ukuba out ayifuna ube nemali mntasekhaya angeke ubhampe bese uyashela uzoqonya bese ucabanga ukuthi bazokuthanda ngohaleluya no dingeka lokhu uthenga stick sweet nje umniki sebenza kanzima amabhuthi sithemba ukuthi niyezwa bafethu you need to work hard yabona umbangikhala abalali benzani yabona ntwana yami on a serious note 1 kunzima ukuba out yabantomazana ayifuna imali uyabhampa uchama uqosheme kuyafana ne mina ngingasho ngithi kakhulu mfethu kunzima ukuba out kumele ube out ngempela kumele uqine kuyo yonke into oyenzayo uwazi ukuthi kumele ngiyimele le ngiqalile because 1 if ungenamali izokushaya uzogcina songathi uyifem songathi uyibhutshi because you undecided awunamali usuyifuthu manje yabo usuyifuthu usuyinto onge-understand yabo mina the time ngingazi-understand isikhogo sami bengigcine ngingasazazi kahle ngenzani ne-society igcine sikujaja kakhulu yikho bese behleli bahlala bangithuka because nami bengazi mina bengishawa ukuthi bengingasebenzi bengingakasebenzisi lokhu ukuthi yini engayenza ukuze ngiphile but since ngaqala amabhizinisi ngazimela hayi bongathi ungithole ngijolo ngiyenzani ngingathi ngi-undecided ngofuna ungifake imvubu because angisakwenzi manje sengiyazi ukuthi manje ngiphila impilo so and umndeni wami acceptile kuso and then mina ngiso yabo and angifihlile khona no-Amahle nje yonke into i-grand ngasho ukuthi mawuyilesibeni ungasebenzi kunzima mntasekhaya funa ngathi ungasebenzi ukuze ukwazi ukuzimela noma bethi futhi ngala wazi ukuthi wena la umili uyasebenza kufanele ukuthi yena i-lesson leyo mabhuthi amancane niyabona ukuthi isikole sibale nani even gays nje guys the lifestyle is very expensive it's really important that ukuthi uzazi ukuthi you have something to fall back on yabo uyazazi ukuthi lokho okwami ngiyokwenze lutho u-MC inzipho ezakhe untswempu ngazo ikhanda untswempu ngalo uya-installa wenzani manje kusenswempu nangokufundisa usenswempu nange-content konke lokhu kumfakela imali kusho ukuthi nawe kufanele ukuthi wenze njani usebenze kanzima. Shout out to Ivati. This water is by Uncle Usakhile Khumalo. Uhlala lapha eNewlands wakhulela kwaMashu. Really appreciate you. Speaking of brands, I'd like to send a shout out to MC Mbangikhala, who has come on board for the Inanda FM Valentine's competition. We know that now Popular Studios has also come on board. I'm a couple out who has been winning. Azo ambe installer amantombazana awuthu azohambe installer mahala lapha no MC Mbangikhala, and then bese afika for an interview bese beza la e-studio benzani bezoshirisha ezabo nezothando. Speaking of ezothando, Valentine's month is coming up. Make expected uyazi uzokusurprise uzokwenza njani? Hayi yabo nje iValentine afqama angazi ngayicelebrate so ayikho eqondeni wami. Awuphili vele kuyona. MC wena? Uyazi nje udala ngamtshela ukuthi iValentine yayihlezi ngifica ngethekile so angidingi because thina i-anniversary yethu ngeyi-17 February. Oh. So then
Yeah, 17 angikhohlanga baby. Yeah. So i-Valentine nje kimi ngiyayibuka idlule and then ngilanga lethu and then senza something. I-Valentine nje ngiyaxolisa Nkosi yami. All right. Ngeke No, bakhona siyenze. abantu abaningi that don't believe in Valentines. Abanye Yabona mina develop because of the masingayenza ngibona ngathi society. izosihlukanisa. Izonihlukanisa. Because ihlezi ifika vele singekho busy nganex. Ihlezi sihethekile so this time around sino 17 wethu mengenzeka bawufake ku calendar kunankinga. Wow. Okay. So senithanda isikhathi singanani? Yo ngicela ukungasho khona uJudge Judy kodwa khona Yeah. seqhu sesiqhubile. No, and yeah, wenza kahle ungasho. Okusalayo you are committed and you are happy. Eh? Bazobona. Nizoyisho yini iminyaka mase anniversary? Ngenisho. Ayeke sisho but Nizoyisho happy anniversary. Only your friends, your close friends would know. Yeah. Like abangani benu bebesikhona empilweni zeni bazowazi ukuthi No yazi abantu bazokwazi nini bazokwazi mase ngiyothi sikhulekile ekhaya. Then ngaleyo langa bazokwazi. ufuna ukuthi uzofike lapho. Yeah. Because ezinye izinto wazikhuluma hayi abanye abantu ezinye izinto azilungi khona izinto efuna ukuthi uthule nazo. Bese qhamuka ibhomu bese bayamangala. Bese uthi ya. U2026 uza nokukhulu kakhulu. Ngicela ukuthi nje ungitshela ukuthi iziphi ezinye izinto that people can expect kuwena. Ngiyazi ukuthi okay, you still going to be doing gigs. Ngiyazi ukuthi uzoyenza ama reviews, ngiyakhumbula uzopromote that picnic thing. Ambobani iPlay Talk company leyo obuyipromote and nomashudula. Isikhathi ningale ngase beach. Ngase Shaka Marine nilapha kuleyo mkhumbi. No kwakuyibirthday yakhe lapha ngimkhiphile. Womkhiphile, it wasn't a promotion. No ngangimkhiphile. I thought it was content. So yenze njani phoma upost bese uposta ama details alo munye usisi sungampromotele sukhokhile. Yama tours noma yini le Shala. No like ngimpromotela because umuntu and usebhizinisini and ngenhlanhla kufika mina ngizokwenza into ethile entweni yakhe. So so mawusuke entweni yakhe usuke ukhokhile. Yes ngiyakhokhela uyayishuthela thina ne apost une right because umsebenzi wakhe. Mina mase ngithatha ama video mangimpostela ngiyampromotela ukuthi athole more clients because I believe ukuthi singabantu abamnyama. Wow, well done. I love that. I love that you're a content creator but akukho lokho kuwena kakhulu ukuthi hayibo ngine following ngizompostela fanele ngenze mahala. Ngikhohlwa nokuthi in content creator. Yeah. Ngiyayikhohlwa ayikho Nkosi yami. Abantu bayalandelela nje. Angiyithwele ekhanda komuntu ngoba ngisho kuthiwa ngijaka kanjani ngiqhama umuntu engivima hawu nawe MC uyabona umuntu ufuna ukushuthi ufuna ini nalo munye oseceleni ufuna isikhathi sakhe ngiyasenza ngiqedwe sometimes ubuyithuke kodwa hayi ngeke kulula ukuthi awusathuki manje when people awusathuki manje sengimdala kulento yeah sesidedela izingane nje bese si-advertise umsebenzi awusitshele ama plans akho lo nyaka lo nyaka ngiyalobola ngiyakha ngithenga imoto. Uyakhala ngithatha makhe yabona nina nigibela imfene ngiyanitshela njengamanje ngicela ukuthi nihlukane nale couple siyafuna ukuthi ifindo ligcine liboshiwe siyabonga kakhulu mbangikhala for actually making it to in our popular studios. We really appreciate it ukuthi uthatha isikhathi sakho ngiyazi ukuthi ugrani salon and uzana manager yesalon yonke uthi kuphelezela uzela siyabona ukuthi nesithuthi ayichaza sibalekile ke nathi really appreciate it. Ngicela uqhubeke ukwenza umsebenzi omuhle uplifting ingane ufeed imndeni lo ifidayo creating content sengathi ungathola more gigs and we really hope ukuthi abantu abaningi laba abakulandelayo laba sihleze sibona ube engage nawe bazogcina sebebonile ukuthi kahle kahle uma ngikhala umuntu kanjani kahle uma ngikhala umuntu othanda umndeni umuntu oyithandela uthando umuntu oyithandela ibusiness that's really soft. So sometimes uma uthi uzobhulisha umunye umuntu ubokucabanga ukuthi yena uma ucabanga ukuthi umuntu osebenza kanzima manje onomndeni onengane onomuntu wakhe umuntu ozigcina ethethuka engenzanga lutho uthi uzobenefita ini ukuze wenze lokho nawe awuzame nawe mhlawumbe ukuthi ujoin iclass lakhe uhambe lapha uhambe uyofunda ukwenza inzipho uhambe uyofunda ukinstalla wenze njani uqala ibusiness instead of buying data and waiting it on izinto nje ezibhedayo. MC cela usugive out ama details akho social media Facebook isalon yakho utitholala kephi what are you available for ama collaborations you are available for ama brands mayifuna ukusebenzisana nawe yonke lento le kanjalo. Okay ngaphandle nje kokuthi ngilokhuzi ngiqale ngibonga ithuba kwinawe uPopilo Studio. So ngiyabonga kakhulu guys ngokuthi ningibize
because I believe ukuthi umuntu uma umbizile ezokhuluma kanje usuke ezokusiza ukuthi umsebenzi wakho wonke owenzayo uphinde uhlale balazwe. Yeah. But before ngisho ukuthi ngizongithola phi nakuphi ngicela ukushiya something ebalekile. Okay. Le ngikhiphe ekujuleni kwenhliziyo yami bafethu esidlala na social media. Ngiyacela ukuthi ukho konke enisuke nikwenza especially lokho kokubhulisha abantu. Cela ukuthi ningambhulishi umntana mangithandi. Ningakwenzi lokho ngeke ngabakhuza ke bakhuzeka ngisagcizelela namanje. Number 2 ngicela ukuthi okay, content guys, my mother she's disabled le. Ngiyamthanda futhi enjalo ngeke uze kushintshe. Njengamanje you don't have place called home but ngizokwenza ukuthi kwenzeke. Ngiyacela guys bani ngithuka ningangithuki ngekhaya. Anginalo ke lekhaya isweni ngithuka ngalo. And angeke ngifihle ukuthi umama mhlala emqashweni nami ngihlala emqashweni. Yes ngisahlanganisa impilo kuzohlakana. But aninayi right ukungithuka ngomzali wami. Yabo mina ngangithuka nize ngibuye ekseni I don't care because sengijwayele. But for umzali wami akazi next. So nengane ayazi next. Nengane ayazi next yabo. Anginenkinga ngiyambona baby strong vele seyaqala uyajwayela but guys please umzali wami ingane yami stay away. Anyway nginikhonzile ngiyanthanda umbangikhala lo wamthethwa emtuba. Ngihlala eThekwini ngokuphanda noma ukuhlanganisa nokuphila nabantu. Uma ngabe ungidinga uzongithola ku TikTok uzongithola ku TikTok ngu-MC Mbangikhala, ungithola ku Facebook ngu-MC Mbangikhala, ungithola ku Instagram MC Mbangikhala. If kukhona amanye ama-brand mhlawumbe afisa ukuthi yakwesithathu uMbangikhala sisebenze naye nginankinga. Ave ngumuntu okhulumisekayo ke ey'ntweni ey'thinta ibhizinisi because vele ibhizinisi ngiyalithanda. So if uyangidinga wangi-WhatsApp 076 470 8630. Danko. Cela uyiphinde number 076 470 8630 number ka-WhatsApp. Vele masufuna ama-calls ukunika ku-WhatsApp. Well guys, you have it. On point with Sendinene. With the MC Mbangikhala. Thank you so much. This is a reminder to not forget to like, subscribe, and share this video. And also futhi uthi brandy, clothing brandy, noma yini, udinga ukuthi usebenzisane nathi sigqoke into zakho masenza lama shows lawo. Please do inbox us. Please do like our page, Now Popular Studios. Follow us on TikTok, Now Popular Studios. On point with Sendinene on Facebook, Sendinene on Facebook. Thank you so much. Peace out. Thank you. That was nice, ne? Naku izwi mngani wami ukhulume